Lezi ndaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela nazi ezinohlonze emini nje. It does not matter what tribe or cultural background you are. We all have the responsibility to preserve and showcase our heritage. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile uhola kumbungazo omkhulu wosuku lokuqhakanjiswa kwamagugu e-Western Cape kanti esifundazweni KwaZulu Natal umkhosi weLembe wakulonyaka ohanjelwa ke nangumholi webandla lamaNazaretha. Trade is one of the most important instruments to mobilize domestic resources for development. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa wethule inkulumo emhlanganweni wenhlangano yezizwe oqhubeka eNew York eMelika nalapho egxeke khona ukusetshenziswa kwezohwebo njengesikhali sokujezisa amanye amazwe nokuyinto athi ayilungile neze. We'll be meeting with Lieutenant General Mkhwanazi on Thursday and Friday. Ikomiti lesikhashana lasePhalamende selimemezele umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi njengozobizwa kuqala ekuhlaleni kwalo ke njengoba ke selinqunyiwe usuku lokuqala. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDaud Phungula. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa wethule inkulumo emhlanganweni wenhlangano yezizwe oqhubeka eNew York eMelika nalapho egxeke khona ukusetshenziswa kwezohwebo njengesikhali sokujezisa amanye amazwe nokuyinto athi ayilungile neze. Uphinde kwanxusa ukuthi kuguqulwe umkhandlu wezokuphepha wenhlangano yezizwe ngelithi uhlaka lwamanje alisebenzi kahle futhi alinakho ukwethembeka. Ethula inkulumo emhlanganweni wenhlangano yezizwe oqhubeka eNew York eMelika, umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uxwayise ngamazwe asebenzisa ezohwebo njengesikhali sokujezisa amanye amazwe. Trade is one of the most important instruments to mobilize domestic resources for development. It is concerning that geopolitical shocks and unprecedented trade policy volatility are destabilizing the global economy and jeopardizing a critical source of development finance. In fact, trade is now being used as a weapon against a number of countries in the world. Umengameli uRamaphosa ubesebalula izihloko ezimqoka eNingizimu Afrika ezogxila kuzo engqungqutheleni yamazwe e-G20 ezobanjwa ngoLwezi. Phakathi kwazo kubalwa udaba lokubhekana nezinhlekelele zemvelo, izikweletu zezwe kanye nokukhiqiza ugesi ongayinukubezi imvelo. Our country's G20 presidency is a significant opportunity for South Africa to advocate for Africa's development agenda and to amplify African voices in global economic governance for a continent that is irreversibly on the rise. Kulomhlangano kulindeleke ukuthi kuqokwe unobhala jikelele omusha wenhlangano yezizwe. South Africa reaffirms its unwavering commitment to the empowerment of women and their full, equal and meaningful participation in all spheres of life. Yes, we would support also the election of a female Secretary General of the United Nations. Ikomiti lasePhalamende lesikhashana selimemezele usuku lokuqala umsebenzi walo njengoba ke lihlele ukubiza umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Le komiti yasePhalamende sele ilungiselela ukuqala inkqubo yokubiza amangqina wokuqala ukuqala kule nyanga izayo. La mangqina abalula umkomishoni wamapolisa eKwaZulu Natal uNhlanhla Mkhwanazi, umkomishoni wamapolisa kuzwelonke uFani Masemula kwaye nosekela mkomishoni wamapolisa uShadrack Sibiya.
we'll be meeting with Lieutenant General Mkhwanazi on Thursday and Friday. We have received both his statements unredacted and General Masamola's statements from our colleagues in the Matlanga Commission. Amagqwetha akhokela le komiti afuna ukuthatha ixwebhu elifungelweyo kwintloko yegunyabantu lezotshutshiso uShamila Batoyi kule veki izayo kwaye nengqonyela ye-Investigative Directorate Against Corruption uAndrea Johnson. Amanye amalungu ale komiti afuna nomongameli uCyril Ramaphosa azokunika ubungqina. And the other one which I will ask to as well to be included is President Ramaphosa. And among those witnesses that we have added, Chair, is Honorable Kgola Barnard, whom was not mentioned on the press briefing of the 6th of July. Kubonakala ingathi le komiti iza kufuna ixesha elongezelekileyo ukugqiba lo msebenzi. We anticipate that we may not finish our work on the 15th of October and be ready to report before Parliament on the 31st of October. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eParlamente. Ngonyama uMisuzulu kaZwelithini kulindele ukuthi akhulume nezinkumbi zikaZulu emkhosini weLembe osingethwe kwaDukuza njengoba kubungazwa usuku lokuzigqaja ngamagugu ekuzwe lonke namhlanje. Njengamanje sixhumana ke bukhoma ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uMlondi Radebe ozosichazela ke ngokuqhubekayo ke njengamanje. Mlondi asikubingelele sikwamukele izindaba ke zehora lokuqala emini. Impela kubuya ukukuhle kudelile lapho khona njengamanje kwaDukuza. Akusithathe nje usibeke esithombeni ngokuqhubekayo emkhosini weLembe kusukela namhlanje. Angibingelele Dawudi, ngibingelele umlaleli esekhaya. Usuku namhlanje luqale ngokuthi ke isilo sizobeka imbali lapha elibeni lesilo uShaka lihambisana nomholi webandla lamaNazaretha uMduduzi Shembe kanye noNdlunkulu wenkosi eseyabuza uKing Zwelithini ekulaphana uMandlovu naye wabeka imbali lapha kule ndawo okuyindlela yokuhlonipha ke isilo uShaka. Kanti sokhuluma lapha nomxolisi wakwaDlamu ongumphathi khona inkampanini Amafa ekuyona ebhekelele kakhulukazi lezi zindawo. Xolisa sibonga kakhulu ngesikhathi kafushane nje mase usichazele ngosuku namhlanje nokuthi ukubaleka kokugcinwa kwamafa esifundazweni. Siyabingelela msakazi. Usuku namhlanje sigubha iminyaka e197 iLembe leqamanya amalembe la Khothama. Ilana ke isite la Khothamela khona kwakuthiwa isigodlo sakwaDukuza. Umuzi kwaDukuza wawunesigodlo ngaphakathi kwakuthiwa kwanyaka mubi. Ikhona ke la mawubuka nje la esandeni sokudla kunene la khona isikhumbuzo sakhiwa inkosi uSolomon. Sikhona bese kuthi ngemuva ngale lapho khona ngempela ke iLembe lilele khona. Lokhu ke kusho ukuthi siyisizwe not isizwe samaZulu kuphela ngoba ingonyama uShaka kwawumbumbi wesizwe sama-Afrika. Kusuku lapho khona kude ukuthi sikhumbule ukuthi singabantu abamnyama singesizwe sase-Afrika. Kukuphi la kufanele siphokophele khona njengoba sikunama no agenda 2063 bawusifica sinjani siyisizwe samaZulu. Thina ke siKwaZulu Natal Amafa ngonyaka 2028 sobe sigubha iminyaka eyamakhulu amabili iLembe la Khothama. Lokho kokusho ukuthi sifisa ukuthi ke umlando weLembe kube wona osuthengisa kakhulu usudayise kubantu bakwaZulu Natal ukuze bakwazi ukuthi bayithande bathande imvelaphi yazo. Siphinde futhi kube lo mlando esodayisa kakhulu njenge-heritage ukuze ezokuvakasha itourism idlondlobale kakhulu yakhe amathuba emisebenzi esifundazweni saKwaZulu Natal.
mhlambe masibuya nje sibheka la ngabe zingaki indawo ezama heritage site esifundazweni abhekelelwe isifundazwe bese bakhona lawa abhekelelwe national ngabe siyabona yini mhlambe le esikuyona inyuselwa mhlambe sigabeni esingenhle sinama national heritage site awu7 kule province sibe nama world heritage site awu4 kule province sibe nama provincial heritage site over 200 kule province lena ke sikuyona i-provincial heritage site okwamanje kodwa umkhandlu wamafa usukwazile ukuthi uyigrade kusho uyihlonze njengeyamanye okufanele abe i-national heritage site sizobambisana ke nohlaka olukhulu oluphezulu ekuthiwa i-South African Heritage Resource Agency isara ngamafishane ukuze kuthi kushaya unyaka ka2028 sigubha iminyaka yamakhulu amabili le ndawo nayo ibisi national heritage site. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu Dawuda njengoba echaza umxolisi ukuthi le ndawo bazama ukuthi nayo inyukele mhlambe kube national heritage site njengoba okwamanje kuseyi provincial heritage site sibuyisele izitambo ngakuwe studio. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uMlondi Radebe esibikela bukhoma sesifundazweni lapha kwaZulu Natal. Kusenjalo uyaqhubeka umcimbi wokubungaza ke usuku lwamagugu esifundazweni eGauteng nobanjelwe ke elokishini Kagiso. Njengamanje ke sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uCalvin Dludla owethambele ke lo mcimbi. Icebisa asikubingelele sikwamkela izindabeni ke zehola lokuqala uke nje usigabisele ke ngokwenzeke emcimbini wosuku lwamagugu lapho khona ke eKagiso. Ora simbukele sizozama ukuthi siphinde sixhumane naye lapha ke umfoka Dludla. Kanti mesihlabele phambili obambe njengomengameli wakuleli uPaul Mashatile uthi ke akusho lutho ukuthi uqhama kweliphi usiko sonke kufanele ke siqhakambise amasiko ethu. Ukusholo ke enkundleni ke zemidlalo eOudtshoorn eWestern Cape nalapho kubanjwe khona komcimbi wokubungaza usuku lwamagugu. Isiqubulo ke salonyaka sithi reimagine our heritage system for our new era. Obambe njengomengameli wakuleli uPaul Mashatile uthi kufanele siqhakambise amagugu ethu nakwamanye amazwe. It does not matter what tribe or cultural background you are. We all have the responsibility to preserve and showcase our heritage locally and also to a global audience. This is important because our heritage institutions nurture cultural identity, encourages unity, and offer economic opportunities in sectors such as tourism and the arts. Uthi usuku lwanamhlanje lisikhumbuza ukuthi sidabuka phi. This serves as a bridge between the past and the present, allowing us to connect with our roots and understand where we come from. It is in the understanding of our roots that we can lay a solid foundation for our future as a society. Umashatile ke uthi isiqubulo salonyaka sibaluleke njengoba elakuleli belilokhu libamba imihlangano ye-G20 ilungiselela ingqungquthela ezobanjwa ngoLwezi. South Africa has been hosting various G20 initiatives since the beginning of the year and will officially host the G20 summit in November of this year. We're expecting most of heads of states to attend this summit in November. Umashatile ke bephelezela izikhulu eziqhamuka eminyangweni ezamahlathi ezokudoba nezemvelo nalapho baqale batshala izihlahla kulesifundazwe. During which a wall of remembrance Ukala sikubingelele sikwamukela uma ngabe kusanda ngena odabeni oluphambili besibeka ukuthi iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile ohola kombungazo omkhulu wosuku lokuqhakanjiswa kwamagugu eWestern Cape kanti ke esifundazweni kwaZulu Natal umkhosi welembe wakulonyaka uhanjelwe ke nangumholi webandla lamaNazaretha. Mukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola ngomnjalo bazo.
Mbokele kumasibela kodabeni eseke salithinta phambilini uyaqhubeka kumcimbi wokubungaza kusuku lwamagugu esifundazweni eGauteng obanjweleke elokishini iKagiso. Njengamanje sixhumana kunentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uCalvin Dludla. Dludla, ake sikubingelele sikwamukeleke ezindabeni zasemini. Sicela nje usithathe usibeke usigabisele ngokwenzekalayo ke kulomcimbi oqhubekayo lapha ke eKagiso. Mfoka Phumula ngibonga kakhulu ngesikhathi sakho bengithi uzothi mangabe ungethula uthi ukungahasha nje ungibize ngocebisa njengoba namhlanje kusuku olumqoka kakhulu usuku lapho siqhakambisa khona ke amagugu kanye ke nokuthi thina ke mina nawe singamazulu kodwa ke lolo daba sekungolunye olwangolunye usuku namhlanje ke bekunomcimbi omqoka kakhulu la undunankulu wesifundazwe uPanyaza Lesofe bekhuluma khona nezindimbane zabantu Mfoka Phumula echaza ukuthi ke umqoka kangakanani ukuthi abantu bazazi ke ukuthi ke bangobani ukhona ke owengamele zobuciko namasiko la esifundazweni eGauteng uMatume Chilwane okuyena ozosichazela ukuthi ke usuku lwanamhlanje belibaphatheleni ke abantu besifundazwe eGauteng emisisibonga kakhulu ngesikhathi sakho sixolise futhi nangokukumisa kulamakhaza usuku lwanamhlanje kuwe nasebantwini besifundazwe ngabe libaluleke ngani ilanga libaluleke kakhulu ngoba ilanga ke olukuzazi ukuthi njengesingabantu abene ama tradition ahlukahlukene ukuthi ibonisa ukuthi ilanga lokuthi libonakala ukuthi singabantu abahlukahlukene but yinto esihlanganisayo njengoba bengikhuluma namhlanje ngikhuluma ngibakutshela ngithi ubabu delete uDesmond Tutu wathi we are different and that's why we are united ngoba siyadingana injalo ke losuku namhlanje besikuthi bese celebrate kanjalo celebrate nge-unity in diversity ukuthi our diversity is our unity and ukuqina kwethu ukuhlangana kwethu inkinga ezikhona njengama heritage sites la okuthiwa abhekene nezinkinga awasebenzi ngokuphelele indawo lezi engamagugu esifundazwe ucabanga ukuthi yini engenziwa ukuthi ilungiswe sasiphethe ngiyawazi lama sites into okhuluma ngayo so into esoyenza ke thina njengohulumeni sizofaka imali ukuwalungisa kodwa ukuqoka ukuthi mele akwazi ukuthi siwavulela ipublic ukuthi bakwazi ukuwasebenzisa ukuthi nabo bayenze imali ngawo babe ama-entrepreneurs kusebenza ngawo kanjalo ke azoba well maintained mase siwayeka kuba indawo ukuthi bantu balanda nje for information phela awabi resourceful kanjalo so thina siyawa-change so into esoyenza njengehulumeni wala eGauteng sizolanda sobiza abantu ukuthi abafuna ukwenza ama-opportunity imali these centers sibanike opportunity bawasebenzise so that akwazi ukupreserveka njengamanje akhona abantu bayaya for information but awasebenzi ngale ndlela kumele asebenze ngawo so investment siyenza la eGauteng so siyawazi wonke and siwabhajetele ukuthi siwa-refurbish siwa-maintain Sibonga kakhulu sibonga kakhulu ngesikhathi sakho ngibonga mina mbukeli lendaba zomsakazo lobesikhuluma naye ke owengamele ezobuciko namasiko esifundazweni eGauteng kanti ubechaza ngokuthile okwenzekile ke namhlanje kanti ke uyachaza ukuthi ke bayimisela ukuthi ke bayilungise lezi ndawo engamagugu ukuze ikwazi ukuthi iqhubeke isebenze wasechaza ke Phumula ukuthi ke nala undunankulu wesifundazwe eGauteng uPanyaza Sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uCalvin Dludla esibikela bukhoma ke eseKagiso. Iphini likaMengameli wePatriotic Alliance uKenny Kunene uthi ufuna ukubuyiselwa kwesokuba ngobhekeleke zokuthutha eGoli njengoba uphengelwe iqembu lakhe lithola ukuthi wayengasengezi mithi ekuchazeni kwakhe ukuthi wayefuna nemzini kaKatiso KT Mlife ngenkathi uMlife eboshelwa icala lokubulawa kuka Obasifoka owayedume ngelika DJ Sambodi. I feel vindicated, but I've always maintained my innocence. But I'm happy that a reputable firm in Cliff Decker Hofmeyr was commissioned to do this investigation. This is what they do. And
they've come to this conclusion. Ukunene uthi uselindele ukubuyiselwa esikhundleni sokuba ngobhekele zokuthutha eGoli njengoba kuthema ngabe kuphenywa kwatholakala ukuthi wayengase ngemithiyo kulokha kusho ngenkathi etholakala endlini kaMlifi oboshelwe insolo zecala lokubulawa kuka DJ Sampodi. As soon as I'm sworn in as a councillor on Friday or on Saturday, because the speaker can swear you anytime. Once I'm sworn in, then we expect the mayor to then appoint me as the MMC. Uhambe emazwini omholi wakhe uGaten Mackenzie njengoba ethema ngabe lezi nguquko zingenzeki esikhathini enikezwe sona ANC Patriotic Alliance izohoxa esivumelwaneni sikahulumeni weGNU. All of us, we must walk away. Okay. And Dada Morero must then be everywhere. Okay. Because we have been patient and now we are here. Kusenjalo ukunene uphinde waphawula ngesinqumo seDA sokumemezela uHelen Zille njengogaqele esokuba imeya seGoli. She failed in Cape Town. How? She was the mayor for the suburbs. She was not the mayor for Guguletu. She was not a mayor for Khayelitsha. She was not a mayor for Manningbek. She was not a mayor for Michelle's Plain and other places. She was the mayor for the suburbs. So she wants to come here and be a mayor for Sandton and Houghton. We cannot allow that. Ukunene uyena ogaqele sokuba imeya seGoli eqenjini lakhe. Iqembu lesizwe lekhilikithi yeProteas libungaze usuku lwamagugu namasiko nabalandeleke enkundleni iKingsmead eThekwini. Abalandeli baphume ngobuningi kuzochitha usuku namaqhawe eqembu lesizwe lekhilikithi. Leli qembu elithanda ukuguqisa iNgilandi emidlalweni wokuchungechunge ye-ODI lapho indladlala ngokulingana emidlalweni ye-T20 lithi libone kubalulekile libonga abalandeli ngokuliseka kwabo. It's so nice to see all the love and support we're getting from fans. Celebrating our South African heritage, obviously something super special for the fans out there, but yeah, it's a privilege to be here today. Abalandeli bakuthakasele kakhulu ukuhlangana nabadlali beqembu lesizwe. Oh, the cricket guys, everybody makes me proud, and the people of South Africa make me proud. After what they've done for the country, it's amazing, yeah. How are you feeling, ma'am? I'm very excited, proud as a South African. And who's your favorite player? Keshav Maharaj. iProteas izothona phezulu neNamibia emidlalweni wawulandela ngenyanga ezayo emidlalweni ye-T20 kuleli yazwe. Ezindabeni ze-SABC ngikuMbuso Mkhize. Lo mhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu unganyakazi. Mbukeli sale kahle.